Ngiyabona ke kulokhu ushada inkosi kaZwelonke kule weekend esiya kuyo ushada inkinga uyawazi inxakanxaka uxami ngavinjelwa kushada insimbi kayigobi gobe edayimane nasedayimane iyahlula abafana igobi ushada undaba ezitha woqobo inkosi kaZwelonke andisingomAkhanya siyobe sikhona emshadweni wenkosi awusuka madoda hayi bafana hayi ngeke yobanjwe ebuye naye ngiyanitshela yobanjwe ebuye naye ngithi mina ushada inkosi kaZwelonke this time hey uyabona esikubona kule mnyakana nje singomAkhanya siyoxoxela amagwaba bethobana ngiyanitshela phela manje kushada ingadla uyabona manje kushada ilast number bafana bami uyabona sezenzeka izinto kuba nemicimbi simenywa singomAkhanya singayi kube khona izinto kushade abantu abakhulu sibizwe singomAkhanya singayi uyabona ke kulomshado ngiyobe ngikhona ngiyaya hayi bafana bami hayi uyazi inkosi yeyinsizwa hayi bafana bami hayi ngiyobe ngikhona ke kulo kusho thina singomAkhanya uyabona manginitshela ukuthi mina ngiyinkunzi ngingqongqo lengqondo enqobe ngokuqhashaqala ogqokweni baqobela amaqatha aseqolo baqede baqhaqhazela hlehla kwenqama kuyasabeka inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela abomaqina sabaqhathanisa ingqondo zobuqili ngithi ngumbonga nkuzile mavavu umphanda mhlabathi ngimhlabela ohlomeka ngokuhlanganisa amahlathi enhlanya kwahlehlisa ngwahlakaze ngwahlekese ngwahlabe ngohlavu lenhlali bathatha hayi bafana bami hayi phela uyabona kule weekend esiya kuyo ayikushada omunye umuntu ngathi kushada uNkulunkulu uqobo lwakhe ushada izulu lonke uqobo lwalo kule weekend esiya kuyo ingakho nje siyobe sikhona siyigalgove ligwavuma ligoloza ligijimisa imgulukude biganga igulukude ke emgodini obugujwe omaligajwe ngogandaganda onogada abayigada siyobe sikhona sithi ngiyinhlala amagqozo intombi zangigqozela usibindabindana ugilogwini kumhlafuna nhlaba ihlaba imihlathi ngidla kushisa noma baba loka ngigqiza iqakala hayi siyobe sikhona ndaba ezitha siyobe sikhona siyobe nje sizinsizwa singomAkhanya sizicukuthwane nje sikhona asibonge nje ithuba ushayi ifit kuba hlala nje phansi uphuze hayi ngiyadadaza bafowethu ngihlale nje ngiphuze singafiki 15 ngiyadadaza mina ngisabuyi bafowethu ngixole ngisabuyi ma Red Nation uyashada uphuzani yazi ngabe niyatshengisa nje ukuthi abafowethu asinayo inzondo yeqiniso la kuMaskandi ngabe nje niyaya le sothi emdletsheni le mandaba ngabe phela vele nje into elandelwa ulokuzana umculo ngabe niyayo bafowethu niyomeseka nani ngelina ngabe siqhushe kube mnandi Usikulethe manje. Ayisindisha. Washa. Angizothola naye. Khona le yampahla le ethi